Sikubingelele sikwamukele sivukama ngenya inkulumo ya lapha nensizwa ke uDr Khehlelezi ke lapha imemezele khona nje ezinyangeni ezo5 ezedlule ukuthi ke kuzoshona ababili ke estationi somsakazelo omphakathi ke esikhulu ke ukhozi FM. Lenkulumo ke yaba isiprofetho ke somkhulu kusimsindo ke einkundleni ke zokuxhumana uthi Khehlelezi ke ufisela ke intokazi lapha na ke uzanele mbokazi ke ngesikhathi ke uzanele mbokazi wayesagula naye futhi uzanele mbokazi waphindwa waveza ke ungenami kwakho ukuthi ke uKhehlelezi akakhipha kanjani ke inkulumo efuze lena ke ukuthi ke kukhona abazoshona estation somsakazelo omphakathi ke ebe egula nempela ke sebeshonile ababili ke kuona lo nyaka ke station somsakazelo omphakathi ke ukhozi FM. Ngizokhumbula ukuthi ke enyangeni ezimbili nje ezedlule besingcwabana lapha ke uzanele mbokazi njengamanje kushone ke insizwa Dr Kenneth Ndaba ke obengumdidiyeli ke wezemfundo ku station somsakazelo omphakathi ke ukhozi FM. Ngabe ukuthini ke okuphawula kwakho ke mayelana naleli nkulumo yenziwa uKhehlelezi? Hey madoda, so kushiya ke nayo lapha ke inkulumo leme ukuthi awuyizwanga ke yakhe lapha ku Dr Khehlelezi ke uze ukuthi ke wa Profetho wathini nawo eZimbabwe. Sanibonani Malawi. Yazi ngelinye ilanga mangihleli noma einsukwini when I was praying, it was on Saturday. uNkulunkulu ngicela uyirecord le irecord. Ngicela urecord lento engizoyisho la. Record lento engizoyisho la. I'm waiting for you to record this one, and I want you to share this one. I am delivering the prophecy. God said something to me. I am passing it to people. It will depend when you ithatha kanjani, but I'm saying it. No matter what you say, but I'm saying this. It will save a lot of people. I want you to record this. I want you to record this. Uma ngithandaza on Saturday esigodlweni. uNkulunkulu ukhuluma nami. Uthi uNkulunkulu lalela ndodana, ngithi inkosi ngilalele. Uthi I want you to pray and I want you to pass this. Ngithi uNkulunkulu yini ofuna ngikhulume. Uthi uNkulunkulu kimi. Right now, njengoba usesigodlweni. I think the time was 23 minutes past 10. Mangi sibuka isikhathi. Uthi uNkulunkulu vula ukhozi FM. Ngithi inkosi waye kufanele ngivula ukhozi FM. Uthi uJehova kimi vula ukhozi FM. Ngithi inkosi ngilivulile ngizolivulela. Uthi I want you to prophesy. But mau Profetho ngalesiya station sokhozi FM. Gibone this year idumbu ezimbili. I saw 2 people dying in the station, but I saw already, I said God, it happened already. Ushonile umuntu omunye okhozi this year. Uthi uNkulunkulu tell them ukuthi there is 2 more this year abazoshona. Ukhona lo moya okumele uyothandazelwa okhozini. Kodwa lo moya mawuzothandazelwa uthe uNkulunkulu kimi ngabe singafuna abantu bakaShembe, sifuna abantu baseZayoni, noma singafuna abantu bakaShembe ababili nabantu baseZayoni ababili, bese sifuna izangoma eziwu5, bese sifuna inyanga ezintathu. Labo bantu bazolida the prayer, bese labo bantu ibona abazolida lo mthandazo. Uze wathi umoya oyingcwele kimi uma bekwenzeka labantu bekufanele bafike bayongena estation bephethe amakhandlela amhlophe. I saw white candles. Bengena ngathi bayakhuluma noma bengena ngathi kunomuntu abazomlanda phakathi.
wathi umoya oyingcwele kimi ikhona into okumele iyolandwa kabi ewumkhokha phakathi endlini zokusakaza. Uthe umoya oyingcwele kimi basazogula abantu badlule emhlabeni. Wathi uJehova sikhulekele leyamphefumulo yasokhozini. I so wish njengamanje ngabe kuthiwa ukhona omunye wabo lalele, ngoba ngibone behamba abanye bephathwa zinyawo, abanye behamba bephathwa zibhobo bephakathi endaweni yokusebenzela. Wathi umoya oyingcwele lento bekumele kube sengathi kubambisana abantu basekuphakameni noma abantu bakashembe bebambisane nezinyanga. Wathi umoya oyingcwele if bekuya ngami ebethi uNkulunkulu kimi ngabe bathi beyenza lento yabo kube nempepho eshiswayo phakathi, inuke kamnandi, inuke phakathi endlini zokusakaza. Ngoba uze wathi umoya oyingcwele Mosi lesi stage ngibona kuyistage sogogo noma kuyistage ekuyithi abantu abadala bebethi mabesilalela bese bengathi bakhuluma kakhulu emsamo. Wathi umoya oyingcwele kukhona isiko Mosi eselilahlekile ekhozini phakathi. Wathi umoya oyingcwele kunomuntu owadlula emhlabeni okhozini FM wayekade lithanda ukhozi, noma ngithi mina oyumsebenzi owadlula emhlabeni, kodwa lo muntu owayilithanda ngenhliziyo yakhe yonke, kodwa ngizinhliziyo yakhe ingavumi ukuphuma Mosi kule ndawo. Wathi umoya ake sincenga abantu abadala abakhona abangahamba bayokhuleka kakhulu kule ndawo. Angazi noma niyangizwa yini. Ayi, ukhona ozongizwa? Ngibona oyedwa ozodlulela esibhedlela egula kabuhlungu. Ngaphinda ngabona oyedwa ongadlula kabi, edlula ngengozi noma edlula ngegazi. Ayi, angazi noma niyangizwa yini. Lento ngayikhuluma ngisho nakubona, ngayikhuluma kubona, kodwa kufanele bakhulekiswe. Ngiyazi ukuthi impakamo ikhona, ipride ikhona, ngeke bayithathe serious, kodwa ukhona ogulayo kumanje, ukhona ogulayo kumanje, ukhona ogulayo kodwa lokho eyifihla lento, ogula kakhulu, ogula kakhulu, ogulayo kumanje, ogulayo lento engambamba kakhulu mayingena endlini zokusakaza. Jesus, Nkosi yamakhosi, Nkosi yabezizwe, mkhethele lona.